IKS, which is an acronym that stands for Indigenous Knowledge Systems, is about Black science. This includes, among other things, abafana. Uyazazi izinduku ezazikhishwa njalo ngenkathi kuna izulu. That is part of IKS. Ulwazi lwendabuko, olunye lwalo sephucwa. Angikho-ke lapho okwanamhlanje. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa imvunge yokusa, obhalwe ngu-S Ngubane no-T Qwabe. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Udondolo. Ifundeka ngalolu hlobo. Uyasha umlilo ngapha nangapha, liyasha iqubula, kodwa ubukeka upholile nje uzothile. Siyamangala, wena wenza ngani? Thina sikhaliswa yikhoza nje. Sikhale, simayeze, sibalise. Ibinza lesibili. Siyalubona udondolo lwakho. Luyakhazimula. Ubhula ngalo konke okuma endleleni yakho. Ibinza lesithathu. Yilo lolu dondolo ocisha ngalo yonke imicibisholo. Yilo lolu dondolo osula ngalo izinyembezi. Likhona leli dwala ocashe kulo. Ubuzwa ngendaba ukuthi kade usha ubuhanguhangu. Kuyaphela lapha ukufundwa kwenkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Ngaphambi kokuthi siqalise, ngicela ukuchaza okulandelayo. Balingani bami nani bafundi, kungesisize ukuthi sithi singayazi inkondlo ukuthi ikhuluma ngani, bese sikhuluma ngesakhiwo sangaphandle nesakhiwo sangaphakathi. Yikho lokho kwenza ukuthi abafundi bahluleke ukuphendula imibuzo emfushane nayo imibuzo emide, ngoba basuke bengaqondi ukuthi le nkondlo imayelana nani. Ngakho-ke ikuphi lapho siqalisa khona? Siqalisa ngokuthi sichaze ukuthi inkondlo ikhuluma ngani. Uma ngabe sichaza ukuthi inkondlo ikhuluma ngani, sisuke sikhuluma ngomqondo osobala. Akusho mina, kusho uThafuzwe oyipholisi kathisha. Isihloko sale nkondlo sithi udondolo. Lapha sibona imbongi isebenzise isingathekiso. Ake sichaze ukuthi kuyini ukungathekisa. Singachaza ngezindlela ezintathu, kodwa ngokwale nkondlo sizochaza sinikeze izibonelo ezimbili. Okokuqala, ukungathekisa ukubiza into ngenye. Ngakho-ke kule nkondlo umdali uNkulunkulu ubizwe ngodondolo. Okwesibili, ukungathekisa ukunikeza lento okhuluma ngayo, izimpawu zento ethile. uNkulunkulu unikezwe izimpawu zodondolo. Kanti luyini udondolo? Udondolo yinduku ende esetshenziswa umuntu ongenawo amandla okuzihambela. uNkulunkulu weyamaniswa nodondolo ngoba naye enikeza amandla ebantwini abasebunzimeni. Kusho ukuthi labo bantu labo singasho nje ukuthi abanawo amandla okwenza into ethile, engafaka phakathi ukungabi namandla okuzihambela.
Balingani bami nanebafundi, ngokweqiniso nangendlela yokupelwa kwamagama, isihloko salenkondlo esithi udondolo bekufanele ukuba sibe no-D ongusonhlamvukazi. Lowo sonhlamvukazi u-D ubuzobe ugqamisa ukuthi uNkulunkulu ungumuntu ohlonishwayo. Bengingameluleka uthisha ukuba alilungise leli phutha. Angagcini lapho kuphela, abuze umbuzo omayelana nokusetshenziswa kosonhlamvukazi kungwaqa othi D otholakala egameni elithi udondolo. Ibinza lokuqala, umugqa wokuqala, ufundeka ngalolu hlobo: uyasha umlilo ngapha nangapha. Imbongi ikhethe leli gama elithi uyasha ukuchaza ukudliwa umlilo kanye nokuvutha komlilo. Imbongi ikhethe igama elithi umlilo ukuchaza amandla okushisa adala ukuvutha kwezinto kuqhamuke kuvele amalangabi. Imbongi ikhetha amagama amabili athi ngapha nangapha ukuchaza yonke indawo, ukuchaza nxazonke. Lamagama womabili athi ngapha nangapha aqhamisa uvalo nokwesaba bokungazi ukuthi iyothatha ini ihlanganise nani. Imbongi yesaba ngoba ayazi ukuthi izobheka ngakuphi ngoba umlilo uzungeze yonke indawo unxazonke. Ngabe imbongi ubhaleleni lo mugqa? Imbongi ibhale lo mugqa wokuqala ukugqamisa isizathu nembangela yokuthi kungani yona ingathekisa inkosi noma uNkulunkulu ngodondolo. Noma singathi lo mugqa ubhalwe ngoba imbongi ifuna ukugqamisa imbangela noma isizathu sobukhona bodondolo empilweni yayo, ukuthi phela empilweni yayo kunezingqinamba eziqhamuka ngala nangala. Ingqinamba yokuqala nje imbongi ingathekise ngomlilo, yathi lo mlilo ukhona yonke indawo. Imbongi ize inovalo lokuthi izoshona ngaphi ngoba lo mlilo uvimbanise, uyaqhashuka nje amalangabi, umlilo wothathe ubuhanguhangu. Umugqa wesibili, liyasha iqubula kodwa. Sesiyazi imbongi ikhethe leli gama elithi liyasha ngoba lisuselwa esiqwini esithi sha. Ukusha kuchaza ukudliwa umlilo, kuchaza ukuvutha. Imbongi yakhetha igama elithi iqubula ukuchaza izinto ezimbili. Okokuqala, iqubula umlilo omkhulu. Okwesibili, iqubula umeno, uthathe, umlalane. Iqubula isikhotha ekade sagcina ukusha. Yingani ngizikhetha zombili lezi zincazelo? Yingoba zinabo ubudlelwano nomlilo, zinabo ubudlelwano nobukhona bodondolo empilweni yembongi. Ngisho ngani? Ngisho ngoba umeno uvutha ngendlela eyisimanga, kusha kwasani. Uyabona lo budlelwano engikhuluma ngabo? Yilobo-ke.
Imbongi ikhethe igama elithi kodwa eliyisihlanganiso ukugqamisa ukusola. Imbongi iveza ukuthi ibona sengathi uNkulunkulu oludondolo unethezekile, akashabasheki, akasukumeli phezulu. Esikhundleni saloko wenza lokho okulandela emgqeni ongezansi, okuyini? Okuwukubukela, okuwukuphola, okuwukuzotha, okuwukuzithela ngamanzi abandayo, kanti isimo simanzonzo. Phambi kokufunda umugqa wesithathu, ake sibuyeleni kule migqa emibili esiqeda ukuyenza. Sibona ukuxhumana siqalo egameni elitholakala emgqeni wokuqala elithi uyasha, nasegameni elitholakala emgqeni wesibili elithi liyasha. Loku kuxhumana siqalo kugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi otholakala lapho kufundwa le migqa yomibili. Okwesibili, ukugqamisa ubungozi balelangabi. Umugqa wesithathu ufundeka ngalolu hlobo: ubukeka upholile nje uzothile. Imbongi ikhethe igama elithi ubukeka ukuchaza ukuthi udondolo noma uNkulunkulu ubonakala sengathi uyisibukeli, uyisethameli, ukugqamisa ukuthi akumthinti nakancane okwenzeka emehlweni akhe. Imbongi ikhethe igama elithi upholile ukuchaza ukuzithela ngabandayo. Imbongi yakhetha igama elithi nje ukugqamisa ukumangala, ukugqamisa ukujivazeka emoyeni wayo, ukugqamisa ukungajabuli. Ibona isimo uNkulunkulu egoqa izandla, kanti kunezingqinamba, kunomlilo ovutha amalangabi. Imbongi ikhethe igama elithi uzothile ukugqamisa ukuba nomoya ophansi. Ngaleli gama elithi uzothile, imbongi iqinisekisa into esiyaziyo ukuthi uNkulunkulu akagoqoki, uhlale eyinto eyodwa, ezothile, enomoya ophansi. Isimo sibi, unomoya ophansi. Isimo sihle, unomoya ophansi. Kulo mugqa sibona ifanankamisa egameni lokuqala elithi ubukeka. Leli fanankamisa lingu-u. Siphinde silibone leli fanankamisa egameni lesibili elithi upholile. Leli fanankamisa ngu-u. Silibona egameni elithi uzothile. Nalapha futhi linguyena unkamisa u-u. Leli fanankamisa ligqamisa okubili. Okokuqala ligqamisa umgqumo omnandi oyisigqi owenzeka lapho sifunda lenkondlo. Okwesibili, ligqamisa ubunjalo bukaNkulunkulu ekutheni uNkulunkulu ungumuntu ozothile, ungumuntu onesineke, ungumuntu ofanayo izolo nanamuhla nakusasa. Umugqa wesine, siyamangala, wena wenza ngani?
Isakhi usi egameni elithi siyamangala ugqamisa ubuningi babantu. Leli gama elithi siyamangala likhethwe ukugqamisa okulandelayo: ukushaqeka, ukwethuka, ukukhexa umlomo, ukukhungatheka ngesehlakalo esithile esenzekayo kumbe esenzekile. Imbongi ikhethe igama elithi wena eliyisabizwana soqobo. Leli gama ligqamisa ukuthi akekho omunye umuntu imbongi ekhuluma naye ngaphandle kodondolo noma ngaphandle komdali. Naleli gama bekufanele liqalise ngosonhlamvukazi u-W, kwazise usonhlamvukazi egameni lomuntu uchaza ukuthi lowo muntu uyahlonishwa. Imbongi ikhethe igama elithi wenza ukugqamisa inqubo uNkulunkulu enza ngayo izinto. Imbongi yakhetha igama elithi ngani. Yini okubalulekile kuleli gama? Uni oyisiqu ogqamisa ukuthi lokhu kungumbuzo. Kwase kuhambisana nokuthi kunophawu ekugcineni kwalo mugqa eliwumbuzo mbumbulu. Umbuzo mbumbulu ugqamisa ukuthandabuza, ugqamisa ukungabaza. Kungani imbongi ingabaza kulokhu? Yingoba abantu abaningi bayashabasheka, bayasha, bayakhandleka, bayayaluka, kodwa udondolo olungumvelinqangi luthule luthe du. Umugqa wesihlanu. Thina sikhaliswa yikhoza nje. Imbongi ikhethe igama elithi thina ukugqamisa ukuthi la ayikhulumi kuphela ngayo, kodwa ikhuluma ngaye nabanye abantu. Ukufakazela isakhi esithi si ebesikade sitholakala egameni elithi siyamangala. Siphinde sithole igama elithi sikhaliswa. Leli gama likhethelwe ukuchaza ukuphuma kwezinyembezi emehlweni omuntu ngenxa yokungaphatheki kahle. Yini yona lena ephatha imbongi kabi? Yikhoza. Ake sibone ukuthi lelo gama likhethelweni. Leli gama elithi ikhoza lichaza umlilo omkhulu. Liphinde futhi lichaze umlilo ongenalo ilangabi. Kodwa-ke ngokwale nkondlo kuyacaca ukuthi ikhoza umlilo omkhulu, ngoba okokuqala lo mlilo usha ngapha nangapha uvimbezele. Okwesibili, lo umlilo wequbula. Imbongi ikhethe igama elithi nje ukugqamisa ukuthi lapha ekhuluma ngokukhaliswa yinto eyodwa kuphela. Umugqa wesihlanu, imbongi iwubhalele ukugqamisa ukuthi isibona sengathi bona nabahlobo bayo, kwazise phela ibithi si mangele, ibithi thina, bakhaliswa ubala, bakhaliswa inkinga eyodwa, kanti mhlawumbe kwenye indawo abantu banezinkinga eziningi. Umugqa wesithupha, sikhale, simayeze, sibalise. Igama elithi sikhale lisho ukuphuma inyembezi emehlweni ngenxa yokungaphatheki kahle. Igama elithi simayeze lisho ukukhala ubumayemaye. Lapha imbongi bichaza isikhalo sabantu abaningi ababona ingozi. Sibalise, ukubalisa, ukukhononda, ukuninga ngokubi okukuvelele, ukuzindla, ucabanga ngokujula.
Kulo mugqa sibona ifanangwaqa usi ekuqaleni kwalamagama amathathu atholakala kulo mugqa. Ifanangwaqa leli elingu-si lichaza noma ligqamisa okulandelayo. Okokuqala, umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ubunzima abantu ababhekene nabo. Ibinza lesibili, siyalubona udondolo lwakho, lowo umugqa wesikhombisa. Imbongi ikhethe igama elithi siyalubona ukuchaza ukukhanyelwa engqondweni. Imbongi ikhethe igama elithi udondolo ukuchaza ubhoko, uchaza induku esetshenziswa umuntu ongenawo amandla okuzihambela. Leli gama elithi udondolo lugqamisa okuthile kulo mugqa okungamandla embongi. Umugqa wesishiyagalombili, luyakhazimula, ubhula ngalo. Imbongi ikhethe igama elithi luyakhazimula ukuchaza ukucwebezela, ukuchaza ukukhanya kakhulu. Imbongi yakhetha igama elithi ubhula ukuchaza ukucima umlilo. Le migqa yomibili igqamisa ukuthi uNkulunkulu lona obizwa ngokuthiwa udondolo uphinde aluphathe lolu dondolo. Kodwa-ke manje umehluko usekutheni lolu dondolo akaluphatheli ukudondolozela, kodwa uluphathela ukuba abhule ngalo umlilo, acime, asuse izinkinga abantu abahlangabezana nazo. Yingakho umugqa wesishiyagalolunye ufundeka ngalolu hlobo: konke okuma endleleni yakho. Isigejane samagama esithi konke okuma endleleni singasichaza ngegama elilodwa, sithi imbongi lapho ibichaza izinkinga kumbe izingqinamba. Ibinza lesithathu, umugqa weshumi, yilo lolu dondolo ocisha ngalo yonke imicibisholo. Imbongi ikhethe amagama ayisabizwana sokukhomba athi yilo lolu, kugqamisa ukuthi imbongi ilukhomba duze lolu dondolo olusetshenziswa yinkosi, nokugqamisa ukuthi imbongi iyabonga, imbongi iyalwazisa lolu dondolo. NgesiNgisi singathi the poet shows appreciation, gratitude. The poet compliments and commends the stuff that is used by God. Uma ngingaphosisi eBhayibhelini udondolo lubizwa nge-staff, angazi-ke mangabe ngi-wrong kulungile seniyongi-correct. Ake siboneke. Igama elithi dondolo bese silichazile ebinzeni lesibili. Sathi la kukhulunywa ngobhoko, umsimelelo, kukhulunywa ngendukende esetshenziswa uma umuntu engenawo amandla okuzihambela. Okuchaza ukuthi kukhulunywa ngamandla kaNkulunkulu. Kukhulunywa ngokuthi uNkulunkulu udondolo aphinde naye asebenzise udondolo ukusiza nokukhipha abantu ekuhluphekeni. Siqhubekeni. Imbongi ikhethe igama elithi ocisha. Uyakhumbula yini ukuthi ngenhla besithole igama elithi ubhula elichaza ukucima noma ukucisha umlilo? Ngakho-ke vele kuyacaca ukuthi imbongi ikhethe leli gama elithi ocisha ukuchaza ukuthi ilolu dondolo okubhulwa ngalo umlilo. Imbongi yakhetha igama elithi imicibisholo. Umcibisholo uthi olucijile, lusetshenziswa uma ngabe umuntu efuna ukuciba. La imbongi ikhethe leli gama ukuchaza imenjunju,
ukuchaza ubuhlungu obutholakala phela uma ngabe umuntu eseshile, ukuchaza izinkinga umuntu abhekene nazo. Umugqa we-11 yilo lolu dondolo osula ngalo izinyembezi. Uma sithi yilo lolu, sichazile ukuthi lokhu kuyisabizwana sokukhomba esigqamisa ukuthi lento ikhombayo iseduze nawe. Phinde sigqamise ukuyazisa leyo nto, okusho ukuthi udondolo, imbongi iyalwazisa, kanye nokubonga ukulubona eduzane nayo. Imbongi yakhetha isigejana samagama esithi osula ngalo izinyembezi, ukuchaza ukwesulwa kobunzima. Sibona ukuxhumana siqalo emagameni atholakala emigqeni elandelayo, umugqa we-10 nowe-11 egameni elithi yilo. Sibona ukuxhumana maphakathi emagameni amabili afundeka ngalolu hlobo lolu dondolo atholakala kuyo yomibili lemigqa esikhuluma ngayo. Lokhu kuxhumana siqalo nokuxhumana maphakathi kugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, kugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi owakhekayo lapho sifunda lenkondlo. Okwesibili, kwakheka umqondo othi imbongi ilikholwa, isondelene noNkulunkulu. Ngakho nje the poet is able to give accolades and acknowledges the power that God stands for. Umugqa we-12 likhona leli dwala ocashe kulo. Imbongi ikhethe igama elithi likhona ukugqamisa isiqiniseko sokuthi indawo lapho uNkulunkulu ahlala khona iyaphila leyo ndawo futhi yaziwa. Imbongi ibiza ngani-ke leyo ndawo? Iyibiza ngedwala. Liyini idwala? Idwala yitshe elikhulu elibanzi. Nalapha futhi imbongi iyangathekisa, ingathekisa izulu, ilibiza ngedwala. Kwazise izulu liyisiphephelo nethemba lalabo abazisa nabakholelwa kuNkulunkulu. Imbongi yakhetha igama elithi ocashe. Leli gama lichaza ukubhaca. Leli gama lichaza indawo engaziwa. Ngakho-ke la imbongi igqamisa ukuthi izulu yindawo efihlekile. Umugqa we-13 uwuzwa ngendaba ukuthi kade. Yini lena imbongi ethi uNkulunkulu uyizwa ngendaba? Ukusha kwesikhotha, umlilo, okuchaza ukuthi uNkulunkulu kuba ngathi uyaxoxelwa, yena akabonanga ngenkathi isikhotha sisha, noma ngenkathi umeno usha, noma ngenkathi kuqubuka umlilo wequbula. Umugqa we-14 usha ubuhanguhangu. Ubuhanguhangu umlilo obhubhisayo. Umugqa ka-13 noka-14 uchaza ukuthi njengoba udondolo lucashile edwaleni,
aluboni okwenzeka ngale lapho kusha khona umlilo wothathe usha ubuhanguhangu. Lokho okwenzeka ngale lapho kunomlilo khona obhubhisayo ayikwazi, ayikuboni, ikuzwa ngendaba. Kuyaphela ukuchazwa kwamagama akhethwe yimbongi. Ngaphambi kokuthi sichaze umqondo osobala walenkondlo, ake sikhulume ngesakhiwo sangaphandle kulenkondlo. Lenkondlo inalokhu okulandelayo: inemigqa 14 engu-14, inamabinza amathathu, inenjambamenti, inezimpawu zokuloba, igama nje elithi udondolo, lino-D ongufeleba noma ongusonhlamvukazi, linokuxhumana, sikubonile uxhumana siqalo, uxhumana maphakathi, phinde futhi kube nokuphindaphinda. Igama elithi umlilo liphindaphindiwe emgqeni wesibili njengegama elithi iqubula. Kunemvumelwano, noma ngingasakhulumanga ngayo ngenkathi ngifundisa, kodwa ikhona. Kunefanamsindo, silibonile njengefanankamisa emgqeni wesithathu, salibona njengefanangwaqa emgqeni wesithupha. Yini okungekho? Ayikho impindwa, asikho isizura. Balingani bami nani bafundi, ngokusayo sesizochaza umqondo sobala ngoba sesicedile manje ukunikeza incazelo yamagama akhethwe yimbongi. Ngiyabonga, nisale kahle, niyathandwa.